Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV naku-Black Fair khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lezi izigameko zempilo. So today ngivakashele sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani, kwenzakalani empilweni yakhe, ngabe usahila yini futhi. Sike simuze ukuthi ngabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Ngikhona. Uma bani lo ngihleli naye? Khuluma noSifundo kaNgcama eMlazi. Ncamu. Ababa amaNcamu. bamlotshwa. Oncubo umbakazi somzilankathi. Umzilankathi. Yebo. Okay. So beyinjani impilo yakho ukhula? Yo, impilo yami ngingachaza ngithini ngathi owami uma wangishiya ngina 5, yabo. Okay. Bengabe ngishiya wangishiya ezandleni zikagogo. So uthe bekhona ugogo bengilengane nje bengabe ikhula incikizela igula njalo engazathi bengilengane nje ehlezi ikhalela usiko yabo. Okay. Ngincikizela benginemicimbi nje ekhaya mina ngangihlezi ngilele nje bumnandi bempilo ngathini angibazi ngisayingane ngoba kwaba nabantu abaningi futhi bengigula. Okay. Uzalwa wedwa ekhaya noma mhlawumbe bakhona abanye bakhona ingane kaMana engizalwa nazo kumama siba u4 kahle kushuthi siba u3 ngoba ama twin in between bese kube yimini last born, then kubaba siba u6 amantombazana u3 abafana ba u3. Baphi laba abanye kumanje nje laba basekhaya laba obuye nabo kumama bakhona baphila bonke? Yes. Okay. Siba u2 esihlala ngaseMlazi, then laba abanye bahlala kwezinye indawo Clermont naseLamont. Mhlawumbe ngabe khona bashadile noma bashadelwe asebe wakho umndeni wabo eceleni? Hayi, asishadile kuyabheda nje. Niyazwana kodwa niyathandana? Siyazama kube khona odlubulindayo siphinde futhi sizame kodwa nje sisazama namanje asekile ukuzama. Okay. Shuthi njengoba uthi kukhona abanye ababuye badlubulendele ngaleso sikhashana, kanti ekukhuleni kwenu bengekho lento leyo ukuthi nibambene njengomndeni yazizwana nanoma ngabe kuthiwa khona ufuna ukuphuma eceleni but omdala onigadile noma ngabe kuthiwa akuseyena umama noma ngabe kuthiwa akuseyena ubaba but noma mhlawumbe kuthiwa ugogo onigadile anenze ukuthi ithandanani nibambane? No, kusakhona ukhulu wethu Shem. Shem ukhulu wethu wayenothando esithanda kakhulu because in such a way ulona ugogo wethu ubeni nabazukulu eshona nje wayenabazukulu abawu22. Yo, if ngikhumbula kahle ngoba uzele 13 wengane. So washona nje impela senekhwaya yabazukulu. So ekhaya bekuthi bengabe kuphakwa ahlale phansi bekuphekwa ngalamabhodlela amakhulu 3 leg lawa amakhulu. Hlale phansi ukhulu wethu izitsha ke igcwaleke ziboxhaxa ngoba bese umndeni omkhulu. So bengabe igcwele izitsha wonke umuntu ujabule ekhaya. Yabo besijabule kakhulu kusakhona ukhuluna until ke aze ahambe emhlabeni ke. Sengawukhohlwa kwanyaka ahamba ngawo ngoba benginabo 11 lapho. Awosemncane. Benginabo 9 10 lapho. Bengisamncane futhi navele nalapho. So yini labagila ngayo lo ongayikhohlwa uzufisa ukuthi yazini okungcono ake ngihambe ngiyogonyuluka nje mhlawumbe ngizokhona ukuhila make ukuthi ngiyaphumela oba ngiyasixoxa istory kwenzakalani kahle? Ngizoqala nje esayidini lasekhaya ukuthi namanje angakohili engangoza ukuthi izinto zami ayihambi kahle. Even ngaze ngafaila no matric. Okay, ekufailini umatric wami ngangihlaniphile esikoleni but ngezimo zokuthi awunayo like i-backup noma i-backbone ezokwazi ukukumela. Even now angikwazi ukulingisa. Yabo ngiyafisa ngisho ukuphindela esikoleni noma uthola umuntu ozokusiza manje abantu bamanje abasasizana. So ekhaya omalume kwathi sekushona ukhuluna kwaba nokuthi umuntu nomuntu akahamba yekubo. Uyabo. So ubhuti wethu omdala wasithatha njengengane kaMama wakhe. If I'm not mistaken wayenza ugrade 11 efunda. Wasithatha wasisale kaBaba. So kaBaba ke ngahluleka ke ukuhlala nakhona
Okokuqala sisafika ku right nje kukuhle. Ekhona ubaba futhi nalo Ubaba egcekeni. ekhona. Hayi ubaba wethu angifuni ukuqamba amanga noma ngithi ke mhlambe ngiyamfuna mtontoni. Mina ubaba uke wangitshengisa uthando. Okay. Yabo. Mina ubaba wake wangigeza ngigula. Ngangigula like ngangimilwe into la. So ubaba la ngase ngeza kwebele. Okay. Ngangingakothombi, ngangiyimina ngiyingane. Yabo. Angeke ngize ngisho ukuthi mhlambe ukona konke ekuthe kwenzeka mhlambe sengiyamzonda wami ubaba ngiyamthanda ngoba even edlula ngeteksi ngithi ya baba baze bahleke etaxini yabo. Kuthi usesomdala ngaka usathi hawu baba. Ushayela ama taxi? Oh okay. So kuke kwaba khona lesikhathi lesi sihleli khona sekunzima ke kukhona noma mncane because if Mamncane umakoti wakhe. Umakoti wakhe. Ubaba bashadile? Sebeshadile manje. Okay. So kwake kwaba nesikhathi ngo2012. Yabona nje ngingasoze ngalikhohlwa lolu. Even kwi-birthday yami ngibe nokukhala but ke unfortunately kule ngithe ukujabula kancane. Okay. So nge26 kaJuly 2012 Yes. kwake sasihleli nje ekhaya kwasho ukuthi besinabangani lento ukuthi abazali babe nebeef bodwa. Nina ingane meseniyazwana. So Okay. umngani wami besithengelana lezo zinto bekwama birthdays yabo leyo nto sibeke labo 200 esikoleni lezi zitokofela zaseyingane zasesikoleni. Yes. So bengabe sibeka lezo zitokofela umngani wami shothi wayidla ke yakhe imali. Beyidle yakhe imali watshela uma wakhe ukuthi ma ngidlile imali yamngani wami. Manje uyazalwa phangi kwakusasa. Shothi athi uma wakhe hayi ngizomthengela ipresent. Anginankinga. Okay. Ayike umngani wami kafike ke ngomhla 26 ntambama ngilethela ikhekhe neslip. Kwabe indaba enkulu ke leyo utheni. Aza kuthengela islip. Wena uhamba ukhuluma kushuthi uyahlukunyezwa la ekhaya. Angilapho ngangingakhulumi ngiyakulengane levalelwayo bengibuye esikoleni angidlali mina kwashiza itsha ngigibela embedeni ngifunda incwadi ubaba uyabuya ngo8 sihleli nobaba kuba kuhle kube ngathi kuhle kube ngabithi kuhle. Lapho mhlawumbe ulinganiselwe kweminyaka emingaki? Ngangenza ugrade 9. Oh grade 9. Okay. Mhlawumbe ngabe uke wakhuluma sakudlala because bekusiza ukuthi sometimes okay sikhona isikhathi othi umzali ngiyamsaba angikwazi ukumtshela lokho. Angikwazi ukuphumela obala ngisho ukuthi yini engangiphethi kahle la ekhaya. Uthola ukuthi mekuhlekwa nje kumnandi umfice yabo khona sizizali lesi sikhathi lesi umzali uzomfica enamile ubone ukuthi okay unamile ke today. Mase ukhuluma jokingly into engakuphathi kahle and badala phela bayezwa basuke bezokuzwa ukuthi okay noma ngabe ukuthi ukhuluma iyahleka kodwa akayifuni lento ayishoyo. So ngabe uke wazama ukukhulumisana nobaba mhlambe noma kuthiwa uyayihlekela nje uthi hey baba ngathi kumnandi mawukhona mawungekho siyahlupheka noma mhlambe asibi right nanani uke wazama nje ukumtshela ngephansi ubaba uthi awukho right mekuthi akekho yena. Ubaba wami ile nhlobo yomuntu ukuthi befika ekhaya hawu uyajabula hawu ingane zami mase ke eyakhuluma noma wakwakhe. Okay. Bethi mase seshilo lona angabe sakwazi ukubuza ukuthi wena bekubhede yedwa thina ekhaya bese sishawa sonke. Oh okay. Yabo. So kwaba ileli langa ke la ngomhla 26 kwakuyi birthday yami. Wakwata ke ukuthi ngithengelwe ikhekhe yena engangithengelanga akusho ukuthi there is something engiyishoyo. Ukhulumile yes. Yilo ngishilo ukuthi angishongo lutho mina. So wenza njani wathi angicela ngihambe ngiyokoroba ekamereni lakhe. Mind you ikamera lakhe line window eliphezulu ungathi bengabe uyaphuma kulona ufike phansi mhlawumbe usuphukile noma unyilile noma unenkinga yelontunja. Okay. So bengabe laphayana uyafika yena. Njengonjwayelo ke ngiyaklina ekhaya nje wangifundisa nje vele ukuthi uyaklina nje intombazane ube ugeli. Bengifika kanti uzongishaya. Wathatha ukhiye wawuvalela lapha wathatha ukhiye wakhiya wathatha ukhiye wawufaka emabeleni. Wangishaya waze wadela. Yo. Wangishaya nje waze wadela. Ukushaya ngani?
ungishaya ngante le engathi iyelo khona lezi zinto lezi zokusebenza like Lekho uyini lezi zokukala i-tape. wangishaya wadela Ekushayela ukuthi uthengelwe ikhekhe no-chocolate utheni. ya wangishaya waze wadela wathe suka lapho ngabo 3 cause ngalolo suku kwakuwumhla ka-26 kuyisabatha wangishaya waze wadela uthe besuka lapho wakhipha yonke into yamaglasi ekhabetheni wathi angiwashi izitsha Ekhipha nokuclean kusemakhabetheni. Uvele usengishayile izandla lezi ayisakwazi ukusebenza ivuvukele umzimba uvuvukele eminyango kanti kuyana uthe bengabe quna eminyango wangikhiphela zonke izitsha wathi angiyiwashe wathi Manje uyayiwasha emvuleni. mind you ngine-asthma so nganginethwa imvula ngayiwasha izitsha eloke yena elunguza ethi nje wayiwisa ngizokushaya hayi kwaya kwakuthi bengabe ngiphuma ngiye-toilet ngiphathilo ngiphume ney'ngubo zami ngiphume ney'ngubo zami ngiyifake e-toilet emakhaya-ke bekunendawo le khona indawo imgodi osebenzile khona ongasebenzile Okay, yes. indawo ey'kanjalo so loke ngiphuma ngiyifihla lapho kuthe sekuzoshaya u-8 ukuthi ubaba uyabuya ngaphuma ngumuntu oyogeza e-toilet ngaphuma ngathatha impahla zami ngahamba nje endaweni eyihlothe uyazi nawe emakhaya kuney'ndawo lezi ezamahlathi ngahamba akamngani wami bengifika kamngani wami vele umngani wami ngase ngimxoxele isitori ukuthi hayi nginenkinga kanje Yena lokuthengelela ikhekhe. omunye Okay. so bengifika khona kuba umama wakhona wangibekela amanzi mind you umama wakhona ubeyiphilela ngokudayisa ofishi ophaya amagwinya so wangibekela amanzi kwa-right kwanjeyana Okay. kwaba khona enye siblings eyisihlobo nasekhaya ngakusasa ekuseni ngavuka ngayo esikoleni khona nginjalo ngilimele nginjalo Okay. bengivuka ngesikoleni ngalontuni bengivuka ngesikoleni bengifika esikoleni wathi isibling yami le eyodwa athi it's better uhambe uthi uye kuthisha lwe-LO so that ezokwazi ukukusiza ngoba ufikile uma wakhe ekhaya bathe la esikoleni bazofike basho ukuthi njengoba ungekho ubalekile ekhaya ubalekele kamfana mind you angibazi umfana ngaleso sikhathi I was still a virgin ngaleso sikhathi bebefika kanti vele sibling yami isingithathile ngayakuthisha ngaprincipal bengifika e-staff room bangigumula agumula nganqunu bangishutha bathiwa sifonela ubhuti wakho wathi ubhuti wami angilinda umama bathi mina owami uma ngamngcwaba so angeke ngikwazi ukulinda vele la esikoleni eduze nomgwaqo ngizohamba ngiyoyiphosa khona ungifice ngisiduma ngizohamba wagcina-ke othisha-ke e-staff room bathi ongcono angihambe Okay. banginika nemali yokuthi ngigibele ngikwazi ukuya kuyena ubhuti wami so umamncane wagcina eboshwa isikole Oh, okay. kwasho ukuthi vele nami ngangisamncane ngi-under age nganga-attenda because ngangilimele futhi ngangibhuke nomunye yabona izandla zami nje la zihlukene ngangilimele kakhulu ngangakwazi ngisho ngoba ngaze ngangakwazi ukubhala ama-exam ngoSeptember Okay. but kwathi sekubhalwa ama-final exam ngakwazi ukubhala because isandla lesi engibhala ngaso sasingasebenzi. Uphi ubaba yena ngaleso sikhathi esezwile ukuthi Ubaba- uma useboshiwe? Ubaba wayesemsebenzini wasuka immediately kufika amaphoyisa ekushushiwe ukuthi uma useboshiwe ntontoni but akazange akhulume wathi ngoba mina ngihambile ngaya kamngani seyafika yena usefika umuntu wakhe useboshiwe ayikho into azoyikhuluma. Hawu. So besuka lapho ngihamba ngaya kubhuti bengifika kubhuti wami sahamba saya esibhedlela-ke kwalandela i-protocol Okay. zadokotela yonke leyo nto. Sasuka lapho-ke ubhuti
wathi-ke angihambe ngiyohlala kamalume ukuze ngiqedele unyaka. Engiqedele unyaka wathi u-anti-ke ucela mese kuphelele lo nyaka lo cause ngasuka le sekunyaka ophakathi nendawo. Wathi u-anti asiyohlala kuyena. Sahlala-ke ka-anti ku-right kungenalutho. Sahlala nje u-anti lo muntu straight kodwa hayi uyakwazi ukuxoxa naye nje kodwa nje lo muntu wamasiko unothando kakhulu. Imali ubaba the time kade ungakabi right uyeza azokubheka noma ngabe kuthiwa uthi akafuni kusho lutho ngoba ubuhambile waya kamngani kuyabuya unkosikazi wakho seboshiwe ngalesi umzimba usaphola ubeza ke ezokubheka. No baba azange sombheka into yamcasula wacasula ukuthi sathi siphume esibhedlela sesibuya nase police station sadlula kuyena erank sihamba noyedwa umalume so befika wafike wamcela wambuza ukuthi uthula uthini njengoba ingane kadadewethu inje. Wathi yena ngeke akwazi ukuyiphendula leyo nto phambi kwabantu because wayehleli nabanye o-taxi drive. Wathi yena ayikho into azoyiphendula lapho ngifaka insimbi esandleni uyayibona isandla ukuthi sinensimbi. Wathi bokuthi lento kumele ikhulunywe kumele kuhlalwe phansi. Wathi umalume ayikho into ezokhulunywa. Wathi nje ayikho into ezokhulunywa. It's either uthatha ama responsibility ngengane yakho noma uyayidedela nje kushuthi niyaphuma empilweni yakhe njengobaba kushuthi wena uyisehluleki. So wacasula ilokho ke. Oh okay. Kwaba ukuphuma kwakhe ke empilweni zethu. Yo. Sahamba ke sayohlala ka-anti ke kukuhle kunjeyana. Into yonakala la abazukulu bakhe sebenalokho ukuthi ngoba thina asibona balaphayana kufanele senze izinto eziningi. Bona bebebuya esikoleni abanqene ukubuya bayiwashela izinto zabo mase bayiphuma bahamba. Yabo. Omunye wayegibela imoto azokuthi yena vele bebuyile uzobuya adle alale. Unama classes futhi extra. Yabo. Kwaya kwaba khona izinkulumo eziba khona umamncane osekwazi ukufona ngalana asho ukuthi lo wrong ukuthi thina samukele. Athi u-anti hayi ngoba phela siyingane zabhuti wakhe bezosilahlaphi. Kwaya nje sesihlukumeza ke ngendlela esingayiqondi sebekukhumbuza nokuthi la akusikoni kini njena wena wahluluma ubaba wakho and this and that yabo sekunezo inkulumo ezikanjalo. Lapho ke kwakusha abazukulu u-anti wayengekho awe. Yabo. Sagcina ke manje ke sesinyenya ke nathi ke sahamba sayohlala ehlathini iviki. Sahamba sohlala ehlathini iviki. Sivuka khona lapho. So kukhona angithi emakhaya khona ompompi laba abagwedlayo ama standpipe. Yes. Bathi isigwedlo. Maybe kanjalo I don't know. Kwakhona isigwedlo amapitsi ama standpipe. So besifika lapho ke silontunje sibona ukuthi akekho sibonayo singene nje ngaphansi lapho ke sindlalela izinto zethu nezingubo zethu. The time nihlele ehlathini mhlambe ngabe bazama ukunibheka ukuthi nikuphi nihambe nashonaphi ninidlani lapho niqokani nje ikhona imizamo mhlambe ababenza noma mhlambe bafika esikolweni mhlambe baphathise kothisha lento abayiphathisa kwakwenzakalani bathula nje. Abakaze befike bezosibheka wayephathisa u-anti. Wayephathisa u-anti ethini ethi abasibheke ukuthi sikhona yini esikoleni noma sikho. Yabo. Bengabe ephathisa sifesitshele lo omphathisile ukuthi hayi ufika uthi ake asikho. Okay. Njalo ephathisa kwathi kusuka ke sihamba sohlala komunye umuzi wangasahlali umuntu. Ingane zakhona zayibuye ihamba izibuye ihlale sahlala khona. Futhi nakhona hayi ukuthi sihleli ku4 rooms sihleli ka round nakhona futhi nakhona yabo phezulu uvulekile iside leli lingalathi sasihlakile iside leli elivalekile elingenayo imbobo. Sihleli lapho sahlala sazama ke nasesikoleni kothisha kusho ukuthi hayibo asinayo indawo sihleli endaweni kanje. Ila kwaqala khona uthisha wethu we-LO wafaka ama social worker
Okay. So since ubhuti wami lo esilamana naye wayemdala kunami kwakumele kube uyena ongimelayo. Okay. Okay, bengabe ngimela saqala sathola i-food voucher ke. Besithola ama-food voucher siyakwazi ukulala ezidlile. Okay. Emakhaya siyakwazi ngisho ukubasa. Thina singenandaba nokuthi ubaswa phansi sisebenzisa ikhandlela. Ngoba sasikwazi kuya emakhelwane sicela ayina bese ayinile saqhwasa esikoleni. Ku-right. Besifika futhi sibe njengezinye iy'ngane zonke. Thina besingayiphathi imali esikoleni. Nidla lokudla lokhu bekuphekwa esikoleni. Okwesikole. So kwagcina uthisha oyedwa esesinaka uthi hayibo zi-right iy'ngane kodwa nje uthola ukuthi kwenye inkathi sesiyalala cause besingalali kahle. Besihlezi sigade ukuthi hayibo kuzongena abantu la noma inini. Hhayi-ke wasibuza uthisha ukuthi inkinga yethu. Omunye nje wabona ngami isikhathi sesidabuke la. Yabo anginawo kotini. Bahamba bangithengela i-uniform. Okay. Kuthe sesika matric. Before matric sithe sesilapho ke ngagula. Ngaya nje esikoleni ngingenalutho. Ngahamba ngayolala kwikhoma. Ngangifunda umatric. Ubekwa yini kwikhoma manje? Ngafenta esikoleni. Bengifenta sasizobhalela ama-final. Sasabhala cause iy'fundo ezu-4 ngase ngiy'bhalile. Ngamane ngawe esikoleni. Ngayolala kwikhoma. Mind you sibhala ama-exam final matric. Bengabe sibhala ama-exam final. Cela amanzi. Ubhuti wami wayengenayo imali. Wayehamba ngeenyawo eyongibheka esibhedlela. Behamba ngeenyawo eyongibheka esibhedlela. Kusho ukuthi angimazi noma wagcina sephazamiseka yini. Sagcina sufeyila umatric soba u2. Yena wafeyila izifundo ezu2 nami ngafeyila ezu3. Esibhedlela babengibhukhele ukuthi if ngizokwazi ukubhalela khona cause ilo bathi bebe-check i-record yami esikoleni. Anginankinga ngi-right ngihlaniphile futhi. Bebe-check i-record yami. Basho odokotela ukuthi ngifit ukuthi ngiyabonga. Basho odokotela ukuthi ngifit ukuthi ngingabhalela esibhedlela. Uprincipal wanqaba. So ngangakwazi ukuthi ngiqhubeke ngifundeke kanjalo. Unqabtshiswa yini? Wathi isikole sakhe asirejistiwe ukuthi ngingabhalela esibhedlela. Hawu. Bathi nje isikole sakhe njengoba sino physics no commerce cause sasenza ne-accounting buka physics nje wenza ne-accounting ne-pure maths. So wayethi nje isikole sakhe asisona sasebalungwini angeke bakwazi ukuthi ngiqhubeke ngibhale. Kwaya ke sathola omunye umama ekuthiwa umama wakaKhumalo. Besithola uyena sahlala. Waba umama nje, waba umama waphila nathi. Waba right. Kuthe nje sisa kanjalo cause ngesikhathi ngisasesibhedlela okwenzeka khona ubhuti wami efika ehamba ngeenyawo ephethe ama-aphula mhlampe bekwenzeka aphathe lokho okuncane azokwazi ukuphatha. Wafika u-anti esikoleni ezwe ngey'ngane ukuthi ngisesibhedlela. Esezolwisa lo wasekhaya wamkhipha kwi-exam room. Ezomtshela ukuthi hawu sengazifa ingane yabhodi aningitshela ukuthi isesibhedlela. Kuthiwa waphendula-ke lo wasekhaya ngoba ngase ngitshelwe uthisha osifundisayo wathi bengizokutshela kanjani vele yini into esihlanganisayo ngoba thina sikwazi ukulala ehlathini ukhona. So nje izinto zethu from lapho-ke ayikaze ilunge and angikaze ngiyile from lapho. That's why kwesinye isikhathi kube ngathi ngine-anger. Kube ngathi ngikhuluma kahlungu.
So kuze kube manje umamncane anizwani, kuze kube manje u-anti anizwani, kuze kube manje ubaba anizwani, noma ngabe kuthiwa kuyenzeka umbulise if ukuthi uyaqondana naye etekisini, but ayikho leyo nto leyo ukuthi sumndeni. No, ayikho leyo nto ukuthi mhlambe uzothi ngoba uyingane yami ngizokwenza ukuthi intontoni, cha. Uthanda ukuthi yena uthi hawu sawubona baba unjani? Sekuphelile. Sekuphelile futhi lapho. Okunye nokunye ezokuthi ubaba wakho itopic ayiqhubeki. U-anti ke yena kuhleze ethumela ingane yakhe, kunengane ehlala ngalanga kumina, ihlezi eyithumela ethi yawo angike ngifike ngithi mina ngizoyokwenzani, athi hayi uma akasekho lapho. Ngithi mina ke yes yena akekho lapho, mina ke because iziningi izinto ezingilahlekelile. Kuningi okungilahlekelile. Kungaphezulu kwamandla. Ngoba mhlambe manje ngabe ngiyayisebenza. Ngabe ngiyasebenza mhlambe ngabe ngiyilento engangifuna ukuba yiyona. But angikwazi. Ngiyayiphantela ndlela engiphanta ngayo. Yo. So ubhubhudi lo mdala kunawe ekunakekela. Bhuti omdala uhlala eClermont. Usaphila? Oh, all right. Niyazwana ke, niyathandana. Siyazwana nje nezingane zasekhaya ezalo uma. And umunye umuntu bethi njengoba sindawonye ukuthi ngixakekile ngidinga ukuthi omunye benakho siyanikana. Okay. Ukuthi phela is not like ukuthi sonke sisebenza into esile, sonke nje asisebenza into esile. And angeke uye kubaba futhi uyomtshela ukuthi ngicela ngilungisela izinto u1 no2 no3 ngoba nginenkinga ukuthi yabo ngeke uye kuyena. Mhlambe ngabe useke wazama. La muntu ngaye ngazama ngoba ngangikhuluma naye imtshela ukuthi baba izinto ayilungi. Wathi ubaba asamseko omalume. Okay. Yabo wathi asamseko omalume. Nabo omalume futhi akukhulumeki nabo, ayikho into ephathekayo ekhulumeka nabo. Ngathini umuntu lapha engathi angayiqhwagulela yena yedwa. Azibonele ukuthi wenze njani. Kodwa manje unabo abantwana? Bawu2. Oh, okay. Mhlambe njengoba uthi awunawo umsebenzi ongathi mhlambe uneza le mali oyifunayo, but yini oyenzayo ekwenza ukuthi ulale udlile ebusuku nabantwana bakho? Ngiyadayisa lapha endlini ama-chips. Okay. Namakhekhe ey'ngane. Ya ngisho ukuthi ilokho kuphela. But mina into engifuna ukuyenza like ukubuyela esikoleni. Okay. If ngingabuyelanga esikoleni ngifuna ukusebenza ngisebenze nje noma ngingathola umuphi umsebenzi kodwa ngisebenze ngize ngigcine futhi ngibuyele esikoleni ngibe lento engifuna ukuba yiyona. If kuyenzeka awubuyela esikoleni but into ogood ngayo, mhlambe ngabe uyakwazi ukwenza umsebenzi wezandla noma yini nje othi le ngingayenza kangcono, noma ngabe kuthiwa uyifundelanga but ngesingawe nje yini into othi ngiphiwe ke le? Ngiyakwazi ukuluka ikhanda. Ngiyakwazi ukwenza inzipho. Ngiyakwazi nje ukwenza anything. Cause nasekhanda nje ngishayiwe. Okay. Ngingenza noma yini as long nje kuzoba ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngiqhubeke mhlambe ngibe ilento engifuna ukuba yiyona. Ngabe angifuni ukuhlala mhlambe ngenza umsebenzi wezandla ngoba yes yebona right, but angifuni ekugcineni ngihlale ngithi ngibheke wona. Okay. Nami ngine career engibonayo ukuthi manje hambe ngilandele. Yabo. Okay. Because lokho okuncane nginakho ngiyakwazi ukusiza omunye umuntu osuke engenakho. Yabo. Yes. Because vele ngangifuna ukuba yi-social worker. Oh, okay. Ngabe umamncane nobaba mhlambe ngabe babuyelana baba right kahle esephuma ejele noma kwenza mhlawumbe sebahlukana? Akaboshwanga ukuthi mhlawumbe uboshwe iviki, wangena namhlanje waphuma kusasa. Wangena namhlanje waphuma kusasa. Wamkhipha umyinakhe. Ba right nje futhi bahlala nengane yabo. Sebeshadile bashada umshado omhlophe bangasibiza. Bashadile nje ba right, banomuzi muhle, babuse nemoto, ba right nje, ba right.
ba right. Uma ngabe kuthiwa kuyenzeka le video iyafinyelela kubona. Mhlambe yini ongafisa ukuyisho nje kubona. Uhlanganisa no-anti. Ngingafisa ukusho ukuthi okwenzeka empilweni yami angikaze ngiphole ngoba kuningi engidlule kukona. Nengibonayo ukuthi bona yes ukubaxolela ngibaxolele kona but awukwazi ukuxolela umuntu engaxolisanga but mina sengabaxolela ngobani sengifuna ukuheala ngifuna ukudlula but angazi ukuthi ngizodlula kanjani. You understand? So engingakusho kubona ukuthi bona ngase bokuthi bayafisa ukuthi ngiphole. Angifuni ukuloko kuyele nalena khulunywa kuzoba istory and kuzogcina kuvusa amanxeba amadala. It's either siyabuyisana noma shuthi umuntu uzophila kanjena nje. Simane sazi ukuthi asinababa sinaba abazali asinaba ama siblings. Kubhuti wakho ke obehleze nawe sonke isikhathi ekubhekelela yena ke ungafisa ukuthini kuyena mekwenzeka ebone le video le. Uyasmile. Ay but ngifuna ukuthi kuthola bengabe kwenzeka ifinyelela le video kuyena. Ngifuna ukuthi nje mntamana uqine. Ngiyazi ukuthi nawe ziyakunetha. Kodwa nje aqhubeka abobaba kuthina aboma kuthina because ivele nakasebenzi. Ngifisa ukuthi nangelinye ilanga uNkulunkulu amuphe naye akwazi ukuthola umfazi ozomthanda aqoqe ingane zakhe kuphela. Ngiyakuzwa ngiyabonga kakhulu nje ukuthi uthathe istep sokuqala sokuthi ugonyuluke ungivakashele kule show ukhiphe kusenhlizweni. I hope uzolokhu uhila isikhathi nesikhathi kuzozenzakalela but nje ngikufisela inhlanhla nasempilweni. Ngiyabonga. Baboke lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi nizwile ukuthi usisi uthe yini akwazi ukuyenza mekuthi unalo usizo mekuthi mhlawumbe khona indlela ongenza ngayo ukuthi azayithola esesebenza ngolunye usuku esenza imali le yafisa ukuyenza because uye wachaza wathi usafisa ukubuyela esikolweni usafisa ukuyofunda afundele lokhu akuthandayo enhlizweni yakhe but okwamanje ngoba imali yokufunda mhlawumbe kungenzeka ukuthi ayikho njengamanje so siyacela ukuthi usizo ongaba nalo uxhumane nathi lapho kwi-comment section sisizaneni sithandaneni mina ngiyanithanda kakhulu ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare bye.